Leli sekube yikhaya likaSizakele Mbambo kanye nezingane zakhe iminyaka eyishumi, kodwa imvula enamandla nomoya kushiye izingxenye zendlu zidilikile. Kwawala njoba kuwe la imvula ingena lapha phezulu ingene nala emablocksini noma uyangena la umbhede wami lo ngilala kuona phansi la amanzi angena aqhamuka phansi kwi-foundation lapha kulela cala elikhrekhile ngasewindini nalo ngilindele noma nini ukuthi liwe lela cala bese ngithatha ama-blocks futhi ngiphinde ngiwaleka kulecala leli elikhrekhile. Uthi inkinga iqale ngonyaka owedlule kodwa namanje akalutholi usizo kumasipala. Mayibhidlika sahamba sakamasipala sayofuna usizo. Umasipala kwangathi uyasithembisa, wafika futhi uDSD osisi wakhona wafika wahamba nekhansela. Bebefika bafike basibona isimo entweni ya last year. Kuze kube manje angaze ngilithole usizo. Sekusenjalo kwafika imvula futhi izulu elaliduma nomoya yaphinda yawa la ngaphakathi. Umnyango wezokuhlaliswa kwabantu KwaZulu-Natal uthembise ngokuthi uzongenelela. Ingakho ke ungqongqoshe ethi fanele ke siqhubeke sibambisane noma sazi ukuthi kukhona la exega khona kodwa uyayibophezela ekuthenini konke okusemandleni kuzokwenziwa uqikelele ukuthi umndeni wakaMsomi uyasizakala nokuthi ke eminye imindeni eminingi elindile kodwa ke uyathembisa ukuthi lizofika usizo. Umnyango uthi uyibeke eqhulwini inkinga yezindlu ikakhulukazi ezindaweni zasemakhaya.